Namaste wonke umuntu. Yize izinso nenhliziyo zihlukaniswe izitho zesisu, njengebhakabhaka nesibindi, zineqhaza elikhulu, elihlangene elihamba ngezindlela ezimbili. Isibonelo, uma unesifo sezinso, lokho kungadala ukuhlala kwesawoti namanzi, futhi kungadala ukwehluleka kwenhliziyo. Isifo sezinso singadala umfutho wegazi ophakeme, ongadala inhliziyo ukuba ibe nenkinga. Isifo sezinso singadala nokungalingani kwamakhemikhali okungaphazamisa isivinini senhliziyo. Futhi isifo sezinso singashesha ukuvukala kwegazi kanye ne-atherosclerosis, okungadala ukuhlaselwa isifo senhliziyo. Ngakolunye uhlangothi, ngokuphambene, isifo senhliziyo ngokwaso singadala umfutho wegazi ophansi, kanye nokuhlinzekwa kwegazi okuphansi ezinso, okungadala ukulimala kwezinso. Ungasiza konke lokhu ungazisiza ngokunakekela izinso zakho, futhi lokho kuzokusiza ukunakekela inhliziyo yakho.